Sanibonani guys, niyaphila. So imina guys uTheponyane, the founder of Inyane Media. So nje 2026 kati lunyaka. Yeah guys, last year guys ama projects siwenzile guys, ngasebenza noMlamuli. Baningi abantu engisebenze nabo last year. Baningi kakhulukazi KZN nje baningi. And then I appreciate kakhulu abantu engisebenze nabo last year. And this year guys, bengifuna ngiphushe omunye umsebenzi. Ngifuna ukuphusha omunye umsebenzi. Uthola ngiyasebenza ke kodwa so ngikwazi ukwenza part time lento. Manje bengingakabi nayo indlela ukuthi izinto ngizonza kanjani ama project ngifuna ukwakhipha. Because yazi khona iCrypt. Sikhona iCrypt engaqediwe, sikhona seyiphelile. Yeah guys, zikhona. Actually yabona nje abantu engeke ngasebenza nabo ngifuna siqala phansi kabusha nalabo ama actors la ngisebenza nabantu inhliziyo ngise. Bengisafuna la kuyiqhubeka because indlela ephela ngayo laphana la ayiphelile sagcina usishe la episode sakwazi ukumapha. Ngizozama ukuthi ngiqhubeke iScript sawo guys, ngenze kuvele kube ininto njana mhlambe noma kube into edlala uma 1 hour kuvele kube ininto njana i-movie straight because if ngenza ngama episode mafishana ama episode and akushuthi kahle ngizoza ukuthi ke i-live yami isekude guys kodwa ngizokwazi ukuye KZN ngikwazi ukwenza lezi. Yeah guys, guys subscribe to the channel. Ngizozama nje ngaso sonke isikhathi guys, uma ngithola isikhathi ngikwazi ukuthi ngishoot because ngoba engekho full time ngakho available full time kuye kwenzima namuntu engimthola khona nje lesi movie ngangikhiphile iCape Love umuntu esebenza isitolo ethanda lapha sinokugejana ngekhathi thothi ingena so ngizama ukuthi sihlanganise something quick ama skit into ezovela iphume guys, ingahlali mhlawumbe ngapost isikhathi esithi. Yabonga kancela subscribe nje to the channel guys. Ningadinwa mina ngidinwe yini. Danko.